Sanibonani babukeli emakhaya ake sinibingelele sinamukele kwi-channel yenu edumile nenithanda kakhulu okuyiyona ke iMlula TV. Ake ngithi nje mawuqala nqa wena ukungena kule channel sacela uklikhe usubscribe bese ungakhohlwa uklikha i-notification bell ukuze thina njalo masifaka ivideo entsha kube wena oyithola kuqala. Namhlanje ke mbukeli azikho izindaba esinilethele zona kepha nje sinilethele umbuzo. Siyazi ke ukuthi eSouth Africa ikakhulukazi kumsakazo wethu odumile uKhozi FM kuyaye kube khona ingoma evotelwayo okanye ekhethwayo nokuyiyona ehlonzwa njengalena ezohlukanisa unyaka. Siyazi ke kulonyaka ka2020 ukuthi besihlasele izimo eziningi ezahlukahlukene ezifana nje nesifo okanye igciwane iCovid-19. Kodwa ke lokho akusho ukuthi asizukuba nayo ingoma ezohlukanisa unyaka. Siyazi ke futhi ziningi izingoma ezitrendayo nezisematheni kakhulu kulesikhathi samanje. Kukhona umaskandi, kukhona ihip hop, kukhona ihouse. Singabala uBig Zulu, singabala oKhuzani, singabala nje abantu abaningi kakhulu abanezingoma ezisematheni netrendayo esikhathini sanamhlanje. Okwethu nje ukuthi sinibuze ukuthi wena ucabanga ukuthi iyiphi ingoma engahle inqamule unyaka isisuse ku2020 isibeke ku2019. Sacela ucomment lapha ku-comment section bese uyasitshela ukuthi iyiphi le ngoma ocabanga ukuthi wena ingase ihlukanise unyaka. Sibonge kakhulu, ngithi njalo ningakhohlwa ukusubscribe ku-channel yethu ukuze sinilethele zona izindaba ezisematheni nazo ke ingoma ezizohlukanisa unyaka ezihlonze njengengoma ezohlukanisa unyaka ezikuyona ke laphana i-top 10. Ngithi kini ke mina nisale kahle balaleli emakhaya. My name is Mlungisi Zwelihle Gumede aka Mluda. Ngithi ke mina bye bye.